Hhayi, kuthiwa isondo liyajika njengoba-ke umnikazi we-trend siphinde yadla yena futhi. Sanibonani kuphinda ku-platform yakhona lombuso njengamanje. Okubonakala yena-ke uMthanden Intombi zimqamela amahlaka abayeze baqamele imali ukuthi ubuwazi. Ngabe usuku lakho lokuqala ungene kule channel ngicela ukuthi wenze kulula mntana wasekhaya. Upresse laphana u-subscribe button kanti-ke usuke upressile ukuthi kube wena oqala uthola notification uma-ke sifaka ividiyo yami phambili. Ungakhohlwa ukushare uphinde ucomment okukhuluma konke-ke ukuze sikwazi sishere imbono. Ukhumbule ukuthi-ke awusithuki kodwa uyasibonisa, uyasikhulisa. Ngani kwethu njengoba wazi ukuthi-ke igciwama lidedele i-trend yokudweba umuntu umhambise kuthisha uthole total. Seyiphinde zabuya-ke induku zashaya nuqobo njengamanje badwebe yena bathi mina ngamdweba lo muntu ngithole total ngihambise kuthisha ngifike ngithole total. Ngane kwethu ngaphandle kokumoshela isikhathi bheka lana uphinde futhi sibongele nabaculi abathole ithuba lokutrenda ngalesi sikhathi sokudwetshwa kwabaculi njengamanje. Uzokhumbula ukuthi umsuka wokudwetshwa kwabantu usuke laphana ngoThibela kuthiwa mina ngamdweba lo muntu ngathi inyoni lezi zokuthola ama-marks laphana kothisha mina ngamdweba lo muntu ngihambise kuthisha ngifike ngithole total kushiwo kuyena-ke uthibela laphana umfokampongose. Njengoba-ke sekusabalele izwe lonke njengamanje umuntu uyidwebela amanekeni kakhe ahambise kuthisha afike athole total ngaphandle umusho isikhathi ngakhohlwa ngilanda inkundla zokuxhumana ngabe u-TikTok, u-Facebook, phinde kuzobona u-Instagram, phinde kuzoba u-Twitter uthi @GuloverTV noma uthi @Mathinde Xabisa. Uma ufuna sikuvezele umsebenzi wakho uthi 0798414163 0798414163 or email laphana-ke ku thuthuka ndlovu01@gmail.com. Siyabonga.